Namhlanje sokhuluma ngamaphupho ngezindawo ukuthi uma usendaweni ethize noma endaweni kanjani lokho kubika ukuthi noma ukuthi le video ibona ku-YouTube ngicela ushaya subscribe ukuze ungaphosile mhla sengibuya nenye ivideo uma ibona ku-TikTok follow up phela usithathe inamba kwi-bio sibhayele ke ku-WhatsApp wethu ke lapha sikuchazele kabanzi iphupho noma ubuze kwi-comment section uma uqeda ukubuka le video. Amaphupho ngezindawo. Kahle kahle amaphupho ngezindawo asho ukuthini lokho uzokwazi ke lokho namhlanje lana ke sihlanganisa ke amabholoho izilaha ezinkantini kahle kahle yonke indawo uma ngithi nje yonke indawo emapaki ake ngiqale ke uma ukuthi uyaphupha nje uphupha ngendawo yokusebenza ake sithi nje uphupha usendaweni yokusebenza kusho inhlanhla kanye nokuchuma ke ekusaseni lakho kusho ukuthi kunenhlanhla ezayo ake sithi ke manje uphupha ke ngezitebele. Umphupha ngezitebele kusho ukuthi ke uyoba nobudlelwane obuhle obujabulisayo nomlingani wakho kanye ke nabathandiweyo. Amaphupho ngepaki uma ke uphupha usepaki kuyinhlanhla yekusasa lakho ke leyo kusho ukuthi uyoba nenjabulo nempumelelo kanye nobudlelwane obuhle nomlingani wakho noma nabangani bakho. Ake sithi ke manje uphupha ngebhayisikopu uphupha ke uya ebhayisikopu lokho ke kusho ukuthi ke uzohamba uye endaweni ethize maduzane nje. Ake sithi ke manje uphupha ke ngemakethe nesitolo uma uphupha ukuthi ke amaphupho ngesitolo noma uphupha ngemakethe uma uphupha ke ngemakethe uma noma isitolo lokho kubika inhlahla yekusasa lakho kuhle kakhulu ke kwabashadile lokho ke. Ukuphupha ngesibhedlela ke sithi ke manje usesibhedlela kuyinhlanhla inqobo nje ukuthi uma uvakashela omunye umuntu kusho ukuthi ke uzoba nempilo enhle. Uma usesibhedlela kusho ukuthi ke kufanele uqaphele amaphupho ngodokotela noma ke ngomuthi anezincazelo nawo ezahlukahlukene. Ake sithi manje uphupha nje usendlini yotshani uma uphupha ukuthi ke uhlala endlini yotshani kusho ukuthi ke uzolwa nomngani wakho kungekudala nje. Usungayobuka ke amaphupho ngokulwa kunenye ivideo ngingachaza khona kabanzi. Ake sithi ke manje uphupha ngepulazi uma uphupha ke ngepulazi kusho ukuthi izinto ushubika izinto ezinhle kuwena uyophumelela futhi ke uyoba nenjabulo uma uyipulazi lakho noma ke usiza ekuvuneni isithelo. Ayisithi ke manje uphupha ngendawo yobisi kusho ukuthi ke uzophanjwa ngokuthile ngoba ke ucabanga kwakho akuhlelekile. Ayisithi ke manje uphupha ngemayini uma uphupha ke usemayinini yamalahle lokho kusho ukuthi ke uyoba nomdlelwane obulukhuni nothile owake washada naye ngaphambilini noma owake wazwana naye ngaphambilini. Umphupho usekhishini ke kusho ukuthi ke udinga ukulungisa impilo yakho futhi uhlukane nemikhuba emibi. Mlaleli sengikhulume kabanzi ngeindawo kakhulukazi ke le abantu abebezibuzile uma ukuthi ke nawe unombuzo ngicela ungene ku-comment section usibuzele ukuthi ke lithini ela khona ke ubuzile ke la ukuthi ke ukuphupha ngehlathi ngabe kusho ukuthini kodwa kokuqala uma ukuthi ke le video ibuka ku-YouTube ngicela ushare subscribe ushare link ukuze ke nabanye bazozolalela uma ibuka ku-TikTok ngicela ungene kwi-link kwi-bio ungene phakathi usubscribe uthathe inamba lapho kwi-bio usibhayele ku-WhatsApp ubuze iphupha ke ngiqale ngichaze uma ke ukuthi ke uphupha ngehlathi. Uma uphupha ubona ihlathi elincane eduze kwendlu yakho lokho kusho ukuthi ke umshado wakho uyoba nenjabulo futhi ke uyoba nezingane eziningi. Ake sithi ke manje uphupha uhamba ehlathini lokho kusho ukuthi ke kuzoba noshintsho empilweni yakho. Kungaba ukuthi ke kukhona lapho uzoyohlala khona kwenye ke indawo ehlukile kakhulu ke kunale obuhlala kuyona. Uma uphupha ke uhamba phakathi ehlathini uze ke uyophumela ngaphandle kwalo ihlathi lokho kusho ukuthi ke kuzoba khona ushintsho empilweni kodwa lolo shintsho luzohamba kahle. Kusho ukuthi khona ushintsho ozoyenzeka empilweni yakho kodwa luzohamba kahle.
Ake ngichaze nje enye nje incazelo yokuphupha usehlathini. Uma ukuthi-ke uphupha usehlathini, lokho kungaba yisexwayiso sokuthi-ke kumele uqaphele ubungozi noma izinkinga ezizokuvelela-ke ngenxa yesinqumo osanda kusithatha noma-ke obuhlose ukusithatha esikhathini-ke esingeside. Leso-ke leso sinqumo kumele kusuke kungesiso bekumele-ke noma obekumele usithathe. Uma-ke uphetha ngokuphuma kulelo hlathi, lokho kusho ukuthi-ke uzokhona ukubhekana nokumelana ney'nkinga ohlangabezana nazo endleleni noma ngithi-ke iy'nxushunxushu obhekana nazo. Kanti-ke uma ugcina udungaza ehlathini uze-ke uze uphaphame, leso kusho ukuthi-ke lokho kusho ukuthi-ke sisuke uzoletha-ke kunesinqumo-ke soletha umonakalo omkhulu, izinkinga futhi-ke nobungozi. Ake sithi-ke manje uphupha uyatheza. Kunomunye bebuzile ethi nje uphuphe yena etheza. Ukuphupha-ke utheza umyaba wezinkuni, lokho kusho isifo. Kusuke kuzodlula emhlabeni umuntu omaziyo noma ngithi-ke ojwayelene. Ngokujwayelekile kuba umuntu ongumakhelwane wakho. Akusikho-ke kodwa ukuphupha ngokutheza ukusho isifo. Kuningi-ke amaphupho-ke asho isifo. Noma ngithi abikezela isifo. Ake sithi-ke manje uphupha nje isihlahla, uyibonela isihlahla nje wena ngoba omunye ubuzile wathi yena ayi ubengekho ehlathini ubeyibonela isihlahla. Uma isihlahla-ke sisikhulu namagatsha amaningi, lokho kusho ukuthi-ke uyoba nempilo enokujabula nekhaya elikhulu. Uma ukuthi-ke isihlahla siluhlaza noma-ke ubona izihlahla eziningi, lokho kusho ukuthi-ke uzojabula futhi-ke ube nenhlahla. Uma-ke kuyikuthi ugibela isihlahla, kusho ukuthi-ke uyothola umsebenzi omusha futhi ongcono. Uma uwa esihlahleni kodwa uzobhekana-ke nenkinga-ke emsebenzini-ke, lokho uma ukuthi ngumuntu osebenza noma-ke esikoleni. Uma isihlahla sigawuliwe uzobhekana-ke nokulahlekelwa okukhulu maduzane. Umphupha-ke uhamba unqamula ehlathini, kusho ukuthi-ke kuzoba noguquko empilweni yakho futhi uzoshintsha ikhaya noma-ke umsebenzi kungekudala nje. Namhlanje-ke ake sithinta amaphupho athinta umsamo wakini. Okokuqala nje ngicela ungenzele khona ukuthi-ke upresse usubscribe bese uyashare phela nabanye ukuthi bezobuya-ke bezobona nabo izincazelo zamaphupho. Uma ukuthi uyibona ku-TikTok le video, shaya phela laphana-ke ufollow bese uthatha inamba kwi-bio usibhalele ku-WhatsApp sikuphendule iphupho onenkinga-ke nayo noma ngithi elikuhluphayo. Ake singene la ukuphupha-ke amaphupho athinta umsamo wakini. Ukuphupha-ke amakhekhe nje ethola ukuthi abhakiwe mhlampe-ke nesekhishini kanjalo nebhizi niyabhaka. Bese kuba ukuphupha-ke owakini ongasekho ethi-ke ulambile. Ukuphupha-ke owakini ongasekho owasha. Ukuphupha owakini ongasekho engakubuki. Ukuphupha owakini ongasekho ethi uyagodola. Ukuphupha umlilo omkhulu. Ukuphupha ugogo omkhulu ekupha into-ke ungaboni ukuthi yini. Ukuphupha umuntu wakini evuya ehleka. Ukuphupha-ke unikwa imali eningi noma-ke ikhiye zemoto noma uphiwa indlu. Ukuphupha ingane ikhala ithi-ke ayinxibanga noma iy'mpahla-ke zomntwana. Ukuphupha-ke imfuyo eningi eyondlekile futhi-ke enhle. Ukuphupha-ke izibane amakhandlela. Mlaleli ngicabanga ngikuchazile ukuthi onke lamaphupho athinta umsamo wakini. Uma ukuthi kunombuzo buza la kwi-comment section, ngizobe sengibuya-ke neyakho ivideo sizochaza kabanzi ngephupho leli othanda-ke nawe sikuchazele lona. Ungakhohlwa phela ukushaya usubscribe, ushare link ukuze-ke nabanye abadinga ulwazi bezobona nisale kahle.
Ake singene kulekele yokuphupha wenza ucansi. Baningi abanenkinga nayo noma babuzile ngayo. Akuzona zonke-ke isikhathi lapho-ke uyukuthi-ke isilwane mawukuthi wenza ucansi. Kodwa mawukuthi le video uyibuka ku-YouTube, ngicela usubscribe, ushare-ke i-link nakwabanye ukuthi-ke nabo bezoluzwa lolu lwazi. Uma uyibona ku-TikTok, shaya follow bese-ke uthatha inamba kwi-bio sibhale ku-WhatsApp-ke. Kunomuntu-ke ozophupha enza ucansi bese-ke bemtshela ukuthi-ke isilwane. Kanti-ke akusona asikhiphe kuze kuphele iy'mali zakhe, aphinde futhi-ke aphuphe enza ucansi. Bese kuba khona umuntu othi-ke uphehlwe ethwasa, athi-ke elapho ephehlweni aphuphe enza ucansi. Kusuke-ke kungafanele aphuphe kanje esephehlweni. Esephehliwe. Kukhona umuntu ozothi-ke usebenzisa umuthi noma iziwasho ezithinta-ke okanye edla igobongo evele-ke aphuphe enza ucansi. Uma kukhona into eyenzekayo ithonga elingayithandi, ithonga lakini lifika njengesilwane, hhayi ngoba kusuke kuyisilwane lona, liyakwazi ukwenza wena uphuphe wenza ucansi. Ithonga-ke lisuke likukhuza kulento-ke osuke uyenza ngaleso sikhathi, uyathwasa alifuni. Umuthi-ke igobongo, umuthi-ke igobongo osuke ulidla, kuningi-ke ithonga lokho lisuke likukhombisa lento-ke oyenzayo lingayifuni, kuzomele-ke uyiyeke. Ukuphupha wenza ucansi kusuke kuyinkulumo ebantwini abangasekho ngezindlela eziningi ezisho-ke ukuphikisana nalento osuke uyenza. Umphupha-ke uma wakhipha isisu noma intombi yakho, ingane-ke yangenzelwa iladi, le ngane-ke leyo ngane izofika njengesilwane kuwe, uphuphe wenza ucansi. Le ngane isuke ikhala ifuna uyinake. Mlaleli, ngicela ukuthi ubuze la comment section ukuthi-ke wena yiliphi iphupho ufuna sikuchazele lona. Manje-ke ake ngichaze amaphupho akhombisa ubungoma nesiphiwo. Isiphiwo-ke lesi sokuba-ke nokwelapha, mhlawumbe-ke kube ukuthi-ke uzolapha abantu noma kube ukuthi ubalapha-ke ngokwesonto. Uma ukuthi le video ibona ku-YouTube, shaya subscribe. Uyibona ku-TikTok, shaya follow, uthathe inamba kwi-bio sibhale-ke ku-WhatsApp ubuze iphupho. Ake ngene-ke la amaphupho akhombisa-ke ubungoma nesiphiwo. Ukuphupha izangoma zigida, lokho khombisa ukuthi-ke unesiphiwo. Ukuphupha-ke amajazi namabhayi. Ukuphupha inyoka enkulu, indlondlo noma ngithi inhlwathi. Ukuphupha ingwe. Ukuphupha ibhubesi. Ukuphupha ingwenya. Ukuziphupha ufake umcako noma ibomvu. Ukuziphupha usolwandle phakathi kunendlu. Ukuphupha-ke ukha imithi nomuntu osemdala. Ukuphupha ulapha umuntu omaziyo ngesiwasho noma ngomuthi othize. Ukuphupha-ke uthandazela umuntu ogulayo asinde ngaleso sikhathi. Ukuphupha usesikoleni. Ukuphupha into kudlula isikhathi yenzeke. Ukuphupha-ke isiziba esikhulu. Ukuphupha impophoma. Ukuphupha ulwandle luluhle. Ukuphupha isibhakabhaka sengathi-ke kubizwa igama lakho. Ukuphupha inkanyezi iza kuwena, qede-ke kwehle isembazo sihlale emahlombe. Ukuphupha usonta ocula kakhulu sakukhuleka. Ukuphupha izimpande namagxolo ukwelapha. Ukuphupha usemzini womuntu uyokhipha into efihliwe egcekeni. Ukuphupha isigodlo, indlu kaRondo. Ukuphupha-ke ugqokise okwethwasa. Mlaleli, usungakhomenta-ke la comment section usitshela ukuthi iliphi iphupho ufuna sikutshele lona. Nginamukele la esifunda khona amaphupho noma esichaza khona amaphupho. Uma ukuthi uyaqala ungena kule channel, ngicela ushaye subscribe phela ukuze uma ngibuya nenye video ungaphuthelwa. Noma-ke uma uyibuka ku-TikTok, ushaye follow bese thatha inamba kwi-bio sibhala ku-WhatsApp ubuza iphupho. Namhlanje-ke angikhulumi ngephupho, ngizokhuluma kodwa ngesichitho. Kodwa uma unephupho buza ku-comment section, ngizokutshela ukuthi isichitho siyini futhi-ke izimpawu zaso zithini. Imithi-ke ehlanganiswayo yokugadla umuntu, leyo-ke sibiza ngani? Isichitho. Ziningi-ke izinhlobo zesichitho. Isichitho samakaka,
isichitho sezimpethu, isichitho sezintwala, isichitho samaselesele nokunye-ke okuningi. Kuya ngokuthi-ke umuntu ufune esane. Nezindlela-ke zokulapha ayifani ngenxa yokuthi-ke imithi esetshenziswayo nayo ayifani. Ake siqhubeke ngikhulume-ke manje ngezimpawu zesichitho. Ake sithi nje ebusweni uyalunywa, mawuthi nje uyazinwaya uthole-ke izintwala. Lokho kubika ukuthi-ke unesichitho. Ukuhanjwa ubukhuphe isichitho leso, uba nezinduna ey'ningi nje exakayo. Uvele-ke unukelwe amasimba esithubeni noma-ke umuntu eseduze kwakho akuzwe unuka wona. Umzimba wakho-ke uvele unuke. Awuthandeki-ke phakathi kwabantu banesidina. Isikhumba-ke esishintshayo kube ngathi-ke ushile. Ziningi-ke izimpawu zesichitho. Amaphupho ayizimpawu-ke zesichitho. Ukuphupha amaselesele athusayo, lokho kubika-ke isichitho. Ukuphupha-ke izimpethu, lokho ukubika isichitho. Ukuphupha-ke ithoyilethe, ukuphupha uwadla amakaka noma uwathinta ngesandla noma uwabona. Ukuphupha-ke uncelisa ingane encane, ukuphupha izintwala, ukuphupha-ke ujahwa ubukhuphe, ukuphupha ingane noma umuntu esethoyilethe. Ubungozi-ke besichitho yilobu. Impilo yakho iyama kwesinye isikhathi ime nje nse, ungazi-ke nawe ukuthi kwenzakalani. Awuthandeki-ke kubantu emsebenzini uma-ke uba yisidina. Uba yisidina-ke futhi nakumuntu othandana naye. Uba yisidina nje sixakile. Uxabana nabangani kanti nomndeni. Thola ukuthi nje ekhaya basakuthandisisi noma abangani bekujikele noma othandana naye akujikele. Nasemsebenzini-ke awufunwa. Thola ukuthi-ke uyawudinga nomsebenzi, awuqashwa, awutholi umsebenzi. Ziningi izimpawu amaphupho kanye-ke nobungozi besichitho. Isichitho-ke asifakwa amantombazane kuphela, nabafana bayasifakela-ke amantombazane. Nabanye-ke abantu bemndeni nomakhelwane bayagadlana-ke ngaso. Ngakho-ke kuzomele-ke niqaphele. Mlaleli, unombuzo ngicela ubuze-ke la kwi-comment section. Ungakhohlwa phela ukushaya usubscribe. Bese-ke uya lapha ku-TikTok ufike-ke ushaya ufollow, uthathe inamba kwi-bio, sibhale ku-WhatsApp ubuze iphupho onalo.